Relax out here. Relax, man. It's pas real, man. Come on, man. Come on, Come in. Assam. No, man. Shit. Get up what you in, Baba. Get down, man. Get up. No, relax. Come on. Come on, relax. Relax, I'm Zulu outside. Yeah. Relax, okay, Zulu. Relax. Iman. What's wrong there, man? What is up, YouTube? This is your boy Ismazi Rooftop. Guys, this is another exciting episode of Uyajola 99 bafethu basibhalele ngobusuku obunje. We are about to meet up nomfoka Mkhonto and then simuzwe ukuthi ukhala ngani simsiza kanjani. Other than that, guys, I just want to send a special shout out to everybody who's supporting us. We are on the road to 100,000 subscribers. We are on 50 right now. And I want to say thank you guys for the love and support. If you're new to this channel, please make sure to click that subscribe button, like, and comment your thoughts about this episode. Let me not waste any time. Let's go. We are about to catch people doing the things. We are going. Asambe. Ekseba fethu igama lami uShakura Sibongwa kaMkhonto. I'm from Brayton. Bengibhalele yajola 9 ukuthi bangicheckele umuntu wami ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngithola. Because vele benginensolo yangithola. But ke sengibonile ukuthi vele benginganamuntu. Bekuyifanele nje. So sengidecide ke nami side lami ukuthi yazini. Ngcono ngihlale ngibe singile ngithola. Kunokuthi ngisolo ngibhizi ngiba heartbroken. Because namanje nje nami lana bengizibonela uCherry but my sengiphelelwe amathemba vele ngisaqabanga ukuthi ngisazophinde ngibe nomunye uCherry. Thank you. What up, YouTube? This is your boy Ismazi. Bafethu ngibhalelwe indoda kaMkhonto bafethu. Ilishili igama. Kodwa igama lithanda ukuba nzima la kimi bafethu. It's your boy Ismazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Ndoda ubhalela indoda ngenkathi zobusuku ngathi uyazi ukuthi ngithanda kabi when it's late night episodes because my people basuke be ready ukuthi basini babukele ukuthi khambani awuthiyami ngiyabachela abantu ukuthi hey we are all in relationships banokuhleka mfethu uma babona abantu coming to my show to speak about ama relationship wabo you understand and I'm glad ukuthi wena ugada today uzobakhombisa abantu ukuthi what's happening. And some people are learning yabo nokubona ngama comments awuthiyami so ngitshele awuthiyami indaba ungibhalela namhlanje mfethu benginensolo sure insolo ezi blind sure qabangela umuntu una 2 months alakasi yeah mara mina naye asikaze suspender even in night mfethu okay fika kimi mina hlale half hour ava sure angithanda sure so nami ngabe sengaqabanga ke ukuthi yazini msho lo muntu lona ubhizi side lakhe so kiko athi ngibhalele umjida sure ukuthi umjida khona ukungisiza ukuthi kwenzakalani angithanda so mawuthi lo muntu lona una 2 months ulakasi nina noyithu nithandane isikhathi esingakanani mina naye sina 4 years 4 years shit ngiyakuzwa awuthiyami ngibonile lapha ubhalile ngendaba zama TVET college indaba zesikele awuthiyami khambani kada ngamfaka esikile mfethu because yena bekakhala ngokuthi maye ufuna ukuyokwenza farming sure so ngambuza ngathi
kwenza kanjani ukuthi ugqine ungasayenzi farming Yeah, wathi kwaba imali endlini ngithola so mina ngalokuthi angisile out enovalo sure ngithola ngangena ikweletini ukuthi yazini mfethu wena khona ukuthi wena uzopopha so khona ukuncedana la endlini I like that spirit you understand out yami indaba ngithi ngiyasithanda le spirit list is because nami ungibona ngusimazi kada I have support from the back, you understand, of which is my woman, understand, wenza yonke into. So if you have someone like that empilweni, definitely you are blessed. So kahle kahle she is blessed to have you. So mawuthi wena manje uyamsola ukuthi lo muntu lo uyakuchithela out yami, she's a loser, just know that. Kuthi mina ngithola ini kwenzakalani, just know ukuthi uye I loser out yami, whether she's loyal or uyakuchithela ne she will be losing out yami. So ngitshele out yami iziphi insolo ebonile wena manje. Oh shit konje ushilo right mfethu no out yami yazini asicede la things ngikutshela ukuthini ngizokubona after ini investigation ne yakhuleka malume investigation lapho sengikhombisa yonke into no ngavayo uyendlini out yami ne yakhuleka but awe man guys excuse my talking a lot lento le yangithatha you understand because I'm familiar with the situation, you know, when you are getting support and then you flop. Afethu, let's go do what we do best and I'll continue doing what I do best. It's your boy Usmas, Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Danko. What up, YouTube? This is your boy Usmazi Bafethu. We are back, Bafethu. This is after the investigation, as you know, guys. Silindele umchitha kada ngisamlindile Bafethu. It's late night episodes. You don't see what's happening, but people are doing the things. Except man, sondela yimi kada lo mchitha mfethu ngimfonele ngithi akasondele. Zwakala man, zwakala uyene. Yo guys, thank you for the love and support. We are keep on finding cheaters, finding people who are cheating on one another, people who are not loyal because of you. Thank you for the love and support, Bafethu. Except man, ola mina uzikhamba kanjani? Tholile malume. Mfethu it's your boy Usmazi ngifikile kada nje ngokungibhalela kwakho awuthi yami. Mfethu. Ngitshelile ukuthi mase ngisishayile isipani ngizobuya ne-evidence, right? Mfethu ngizwile malume. So uthini mfethu siyababona labantu laba ukuthi babhizi ngani manje fast or kanjani buka la. Phethele na information. Yes. Yabona la niyaflopa lona chu. Umuntu wakho lona right? Mfethu umuntu wami lona. So uthini awuthi yami mina ngiyazi ukuthi right now bakuphi because babonakala baphuma emabhiyeni, you understand? Mfethu. And then bashobela kada njengoba ngikubizele kada they are very close awuthi yami borodo bayazi ukuthi bakuphi. Uthini wena awuthi yami? Sibahlole mfethu yabo ngizokhona ukwazi ukuthi kwenzakalani. Sure. Anyways wena umgcine nini lo mntwana? Ngimqine nje beka into yanini akuthanga. Thang before yonke lento le yenzakala Bafethu lo mchita lona has been in the relationship nalo mntwana for many years awuthami angifuni ukuthi ngicede sonke istory Bafethu ngitshele mfethu bashele labantu indaba umthanda lo muntu lona zonke lezi zinto lezo you understand indaba maye lo mntwana mfethu sure sengijuna izinto eziningi vele ukuthi ngibe naye ngiyezwa thiwa wena bobhadarela namafees wena uzange ungitshele ngamafees wena bombhadarela nomntwana lona kulezi zinto zabo Mativet College lana abhiza phusha kada mfethu indaba maye vele bengizibona ngine future naye ngithola sure bengingakazimiselanga ukuthi ngingaqine sengithola ama disappointments afana njengalokho sure mfethu okay ngilinde ghost bakuphi labantu okay mfethu labantu kuthiwa bangase Poltokelo cameras let's go wasamba let's go asambe awuthi yami kuthiwa bangada
full track yel side asamba yayibona camera awuthembi let's go awuthembi yibo laba labantu laba bafethu it's your boy uSmazi Ruksa ekse sikhamba kanjani awuthembi Sho mfethu. kwenzakalani la uyamkena lo mjitho Hayi, awuthi ngiyazi ngokuyibona indaba. uyazi ngokuyibona mfethu lo Cherry lona mfethu ujolana lo mjitha for many years 4 years awuthiyami Hayi, wena umthole nini lo Cherry Dala ngijona no Cherry. Ayikho into enjalo. Usho njani uyamuzwa uthini ngiyamuzwa mjitha uthini mara lo Cherry lona sipara Cherry wami ngize ngimpatarela namafees esikile mfethu Hayi intaninde mfethu. into kule minyaka le 4 years yonke mfethu sister ujola nawe lo mjitha lona right because uthini manje ngihamba nalo muntu lo mina ngijona naye lo muntu lo. yeah Ngijona nalo muntu lo mina ngijona naye lo muntu lo. awujoni nalo mjitha Hayi ngijona naye. awuthiyami sikhulumele sikhulumele imali engispendile all along Spend imali eCherry wami man. Yahlanya spend enhloko. imali ukuthi uCherry mfethu afunde kanti Afunde. ya mfethu Intaninde. into kule minyaka mfethu 4 years zonke Ayamhlanyela. sipara lo Cherry mfethu una 3 years ngifakile evarsity mfethu Bamloya no. ngiyamspendela mfethu Angasi ngiyema sithi. awukasiye mafasi Angasi ngaqala. Yikho le angasi ngiyema sithi mina. Cherry wami lona Mana ngifuna ukunyanya yabo kahle kahle awuthami. No, Right relax, so ngifuna awuthami, ukunyanya uthini, kahle kahle. Angisho nef ngithi angifuni ukunyanya. maye wena ucabanga ukuthi thina siyakusaba awuthiyami relax, Anithi nangisaba Yabuza uthini, asabani kodwa manje Sure. lo ngiyangihlanyela lo ngiCherry wami lo mfethu wena kudala ayibaba. sukela kudala Akakhulumayo lona yikho lento akakhulumayo. una how many years awuthiyami ujola nalo Cherry Mfethu nangu ngiyasha muzi ukuthi 5 years awuthiyami wena uthi 4 years right 4 years mfethu sure which one behind you understand ngiyayibamba Ngakho ngawaniye. so sister uyamkena lo mjitha Angimkeni. Because Nethi uthini? besitshontshana kancane yabo. yeah Yeah, besitshontshana kancane. bamba ke lo swing man yeah usho ukuthi baba oh kahle Yeah, besitshontshana. Sithi ngiyimuslima la. Yeah, sure. Ngiyimuslim. Yebo. Manje kwenziwe njani? Awazi kubani? Ngimi kusho ukuthi ihlanya la. enza kubonayo sister Ah, kenza kubonayo. sister okay ngitshele wena kahle kahle ubhayizisi out yakho ngalomjida njengoba boyithuba abhalele ishow abhalele ishow lomjida isayinika yakho right now Hayi, angisengiclever. Ngibani phambili ngophambili ngisho. Ngimi phambili ngitshela Lo muntu lo ikhona. ngitshontshana naye. Lo muntu lo ngitshontshana naye. Nami into enjani la? Yebo, besitshontshana. Yabo ngiqalisa ngenyonza ngemfene zakho manje. Into enjani la? Nankinga bhutini. mara yazi nabona nje namanje yabo sokuthi manje yabo sengena nje sure manye wamalanguage sengikhanda ukuthi manje sengibizwa ngemfene nani angithanda sure and manje manje outside lo Cherry lo ya Ngicabanga kwenza. okuyiko mina bengizibonela ifuture mina naye angithola Nalesifebe saqabanga kwenzani ke wena? Mina? Ngoba nothi unangihlanyela kahle kahle kusho ukuthi manje. mina yazini mfethu yabo ngisile outside udlame ngokanjani Okay angithola mina nginodlameko ngicabangani ngalo. nzima kuyikhuluma leyo outside sure ngoba nje manje nami vele already mfethu sengishintshekile Okay angithola manje wena ungilandela ama-camera. ya mfethu vele bengingana chance kanti ngifuna ukubamba ukuthi uCherry wami wenzani mfethu uthunani Hey, Peace now, Cherry peace. wakho nani mina ngingenelani mara ama-camera kimi. ya mfethu bengizokwenzani mina Bengizokwenzani? bengazi mfethu ukulalela bamba mfethu yizwa manje Bengizokwenzani? bamba lana mfethu Wena bengakeni uzokwenzani? mfethu ukubika nawe lo Cherry Ungakeni? ngabe ngingakeni 4 years angikeni Okay. mina mfethu nami wena mfethu ujole 5 years right Sure. ujole 5 years Sure. nale Cherry mara nawe bongakeni right Yeah. bongakeni ukuthi lo mjida lo ukurelationship nale Cherry Ya, lona ngimazi ngokumbona ibamba. Sure. Mara bengingazi ukuthi manje ubhizinisi le Cherry akusiyi Cherry yami kahle kahle lesifebe sakhe ibamba. Sure. Yeah, sifebe sakhe ngithi. ya mina kimi uCherry akusisifebe
Yeah? Cherry ku-axis Imani ke, Cherry. imani. Imani Oh. kancane wane awumeka Imani ngisolve indaba yenu. Yima. Imani ngisolve indaba yenu. Okay ku-axis step ku-axis step ya kimi akushisi Cherry. Imani ke ngike nithuba. Imani awume kancane sikhuluma nawe wena. Wena awume kancane sikhuluma nawe. Ngikhulume. Thuba lani. Ukhuluma ini ukhuluma ini Ufuna ukukhuluma ngithi ngichazisele ngikazi. Uchaza ini Imani ngichazisele yonke lenkele. Wena Mkhonto nawe Njabule angijodi nawe nani noyi2. Yeah? Qhuba isikhathi. Nani Qhuba isikhathi. noyi2 yebo. Uthola nobani la sister? Angijodi namuntu, angijodi nabo boyi2 laba ngiqhuba isikhathi. so wena ngisho ukuthi all along wena bosebenzisa Yeah, ngisebenzisa bengiqhuba isikhathi nani noyi2. Angithandi noyi2 kahle kahle. Yebo. Injalo nje ayijiki. Uthini awuthiyama uzwa le ndaba lezi kuthiwa uqhubha isikhathi ngawe awuthiyama. ngiyathuka yabo and angifuni ukwenza into yabo angizosola ngakuseni yaba Yeah, ngiyakuzwa awuthiyama. and manje yabo lento eyenzeka lana ukuhlanya number 1 ile sifebe number 2 ma camera ngithanda yonke into eyenzeka kimi Sure, ngiyakuzwa, ngahlanya ukuhlanya manje yabo ngisacabanga ukwenzakalani la yabo mase ngihlanya yikho into ezongivimba awuthama yeba Ucabangani ngoba uyezwa kuthiwa Ucabanga bedlala iqiniso. ngawe awuthiyama. bodlala ngami wena Yeah. Ngidlala ngani noyi2. Angijodi nani noyi2 ngiqhuba isikhathi ngani noyi2. Mkhonto wena nguwobhalela show awuthiyama right? Mfethu. Uchazani? awusisifebe mawuchula isikhathi ngabantu Angisizivebe Yini, usifebe, Isifebe sure. umuntu othengisayo le market. yeah phela uthengisa ngendlela zakho phela Ngikuba isikhathi. That's all. wena bobhatalela isifebe wena mafizi wena mfethu Ubhatalela isifebe. bengingazi ukuthi mina isifebe mina njengami ngani mangifika la kasi so yazi ngabona wena. uCherry ngashela wangiqoma ngathini yazini okay kule viki esalispenda mina naye nga-enjoy ukuba naye and then ngabona ukuthi yazini Asiviki so lo muntu iphela, lalela yima lalela kanti ngisakulandela umlando Okay. ya mfethu ngisashayela ihistory ngiyawubamba lo swing shuthi manje yabo kule viki siqala mina naye nga-enjoy ukuba naye ngathi yazini okay mshuthi lona uCherry Grand so okuyiko ngambuza mfethu kwahambani after matric kwangitshela wathi hayi endlini banganamali ngithola ukuthi ubongifaka iskini ngathi yazini so far since mina ngingomuntu yabo ngigrand elifeini khwena imali mfethu wasambe seskini vayevarsity ufuna kuba yini ngithola wangishayela umntwana and then ngamfaka emaversity yabamba lo swing njengoba ke manje benginokusola ngimgcine ekuthanga nakhona kuthanga ngimgcine emini ufika kimi emini bye umuntu uyashift uyawubamba lo swing so maka shifta ngiyaqala manje ngiyaqabanga ngithi okay yazini since abuyile le evarsity sivalwe soya ngithola kunamalanga akhe nje ukuthi aphumula relax Sure awuthiyama. angispendi isikhathi mina naye uyazi njengoba bekashifta bekayakubani bengazi ukuthi bekayakubani that's why yazi. ngizojolana Okay, 99 so ukuthi mfethu yazini Ushifta uya kulomjida ushifta kulomjida mshuti emani asikhulumi nawo wawume asikhulumi nawo Ngiyaboreka phela Yeah. soloko nilo la nika. indaba Ngicathanisa yimi for mina. uthathele isifebe sakho Kani nginikeza ifoni yami ngifonele umuntu wami ngilande manje. Yeah? Kani nginikeza ifoni yami ngifonele umuntu wami ngilande manje. ya mfonele umuntu wakho akulande Kanti ngibani ngeke. okuvimbile kanti Mosi nina noyithuna ngiqhuba isikhathi ngani noyithuna. Ngiqhuba isikhathi ngani Namaye noyithuna. Nikeze ifoni. Fonele umuntu wami. ngiyabhayiziseka and ngenzeka imfene ngithola Hello. le maye yazini Brian Hello. Ngeke. Awuthiyama uyakuzwa ubhizi uyakhala lana ukhuluma izinto eziningi awuthiyama ne mara nangu umuntu nangu mfethu naye beyangakeni ukuthi lo Cherry ubhizi you understand? Yeah. Buka ngathi uCherry nguye ubhizi buka manje ufonela umuntu wakho uthini akalandwe. yazi mina ngicabanga Yezwani? yazi Sure. mina ngicabanga bagwaza boyithunda bangihlanyela boyithuya yiba Sure. yeah Wayenza into enjalo awuthiyama. ukuthi ulande emakhamera ngingenelani inhloko yami mina ayayazi mina awuthambele nje ngokuqinisa ngithola Yeah. vele angeke kuvukile unkwazini yamuthi Ngiyamuzwa. No ngiyamuzwa ungangisola ngalento engicabangayo ungangisola ngalento engicabangayo angiyala Okay, wo. Angabe negwazana ngendaba zenu ngaye ngendaba zami. Angiyala awuthamba. Relax awuthiyama. Relax man. Relax angiyala awuthamba angiyala awuthamba Relax. angiyala awuthamba angiyala awuthamba Esparimo man oh man man uzalapha Come in. Asambe. Hey. No man. Shit.
lapha. Ngena la man. Ngena wo. No, relax. Man. Man, relax. Umzulu utheni? Relax, ngimzwile awuthami. Yeah. Umzwile utheni? Relax, wo. Okay, umzulu utheni ngeke? Relax. Imani. Uthi angeke ngimenzele ngifuna uqothe. Yima awuthami. Yima awuthami. Nangu umuntu okhebela. Indoda yakho phela. Hayi ngeke uzongimikela ngifuni. Fonela indoda yakho. Ngohamba nawe. Hamba nami. Ngohamba nawe. Yeah. Sister umjwayele lo mtshitha eh? Yeah ngibhebe. Ngibhebe wakho. Awusengibhemi manje. Leya hamba emotweni uzohamba nawe. Man. Mfethu relaxa lapho phakathi ne. No way. Man, Relaxa. Man, mfethu. Relax awuthami wait. Mfethu. Waphuma awuthami. Oh yima. Waphuma. Azikhambani la. Sure. Eh oh. Azikhambani. Sure ngiyakuzwa. Angasathele sibebe sakhe yabo. Nawe ngiyekela Yima. Sengibhemi manje. Hey. Relax sister. Yima. Sister. Sengibhemi. Indaba. Yima ngikhuluma naye mina. Yima ngikhuluma naye. Uzokhuluma naye right? Yima ngikhuluma naye. Ukhuluma nami ukuthini? Wait. Ukhuluma nami ukuthini? Ukhuluma nami ukuthini? Eh? Emanekele ungangibambi izandla, ungangibambi. Yasikhuluma ngomlomo. Ya Ngikhuluma ngikhuluma futhi nawe. Relax awuthami. Relax awuthami. Lona manje ungicawuthi ngemsaba lona. Uyamuzwa uthini ngiyabazi. Ngiyamuzwa awuthami. Okay wena uthini? Ngoba bongimboza uthini? Ngiyamxolisela mina uyezwa awuthami. Mina ngiyamxolisela awuthami. Ngithi manje siyahamba thina uyayibona into enjalo. Ngeke silokhu sinihlupha nina no sister. Ningahambani nimshiye. No yeah thina siyavaya manje. Ya nimshiye ndo. No relax awuthami. Wo. Endete khiya lana wena man. Khiya umnyango wena man. Man. Yazi. Imali mfethu, yima kancane mfethu. Yima kancane. Mfethu, yima. Oh. Yima mfethu. Yeah okay relax. No relax awuthami. Imani. Relax. Imani. Relax. Imani. No, khile lo mjita. Khile lo mjita ngesikhona. Hey camera. We need to leave guy. Hey nale imoto lezi. Mele sivulwe. Ngapho relax man. Khiwe kana. Imani mfethu. Ngihamba nani ke? No wait. Ngihamba nani? Yima man. Ngihamba nani? Yima man. Uthi ngane namakhamera. Eh uzohamba nawe. Hayi, unande namakhamera ngihamba nani? Okay, uthanda Relax. Uthanda makhamera. Okay manje sizohamba ne. Uyayifonela. Camera ngena. Ngena kana. Yamuzwa uthini nomuntu? No wait. Yamuzwa okay. Relax. Yamuzwa yimi. Yeah. Yamuzwa uthini nomuntu? Uthi akusinde dakhe bekayifonela. Sure uthini? Muze phela. Yima uthini? Uthini? Yima. Sister Yima. Ufonela omunye. Wafonela omunye. Ufonela omunye. Yamfonela uyekele mina Okay. phela. Awuthami Angifuni. Yima awuthami. Wait. Imanda. Was Indaba phela sengiyahlanya inhlonje wena ngibambe so. Yephe. No man. Ufuna lona ngifuni nina ngiyekele. Angisingibheki. Oh shit. Hey, camera. Espari. Uzonyela abangani bakho bamakhamera yapha. Zobamanga Angekunya ngenginye spot. Bona ngenginye spot. Awuthami njengoba ubona awuthami kwenzakala lento eyenzakalile today mfethu sesicishe siyagwazwa uyayibona yonke lento le so uthini senze njani awuthami mina ngithini asimiyekele lo gele awuthami no mina ngithi simiyeke ugele angazi wena uthini awuthami but mina sengisabela isafety yakho yabo uthini Ngitsazinzima mfethu. yeah Akunzima. okay Kumiyeka. sure Akubanzima. no ntwana yami ayikho into esinayo bafethu it's your boy uSmazi bafethu for the safety nayo yonke into bafethu ngithini rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani I need to take this guy away kumele sivaye bafethu danko is thank you